Sibingelele. Kule video sifisa ukukhuluma ngezinto okhokho bethu ababezenza. Lezi zinto ababezenza okhokho bethu zazinobuhlakani ngoba i-most yazo noma lezo zinto zazi-addressa noma zazigwema iy'nkinga ey'nkulu ezingase zisicindezele uma kuwukuthi lokhu abakwenzayo asikwenzi. Safika-ke thina lezo zinto sayeka ukuzenza. Namhlanje siney'nkinga ey'ningi ezisimbethe. Kunezinto okhokho bethu ababezenza, kakhulukazi ngokuganana, yabo, ababeyilandela ukuthi azenziwe ngokuganana ngenhloso yokuthi babefuna ukugwema iy'nkinga eziningi. Ake siqaleke. Number 1, ile yokuthi umuntu wesifazane, unkosikazi, angifuni ukusebenzisa isigama elithi umfazi, unkosikazi wayengasebenzi. Ngiyazi bazogijima bafuna ukudefenda abadefendayo bathi ayikho nje leyo nto leyo, angasebenzi ngobani. No, babengasho ukuthi akangasebenzi ahlale phansi nje abe sithombe, kodwa ukuthi unkosikazi aphume ahambe athi uyosebenza. Unkosikazi okuganile ozovusa ikini aphume ahambe athi uyosebenza yayingenzeki. Babengayi-approve into ekanjalo okhokho bethu. Safika-ke thina nempucuzeko nokuhlakanipha nokuba civilized, sakushintsha konke lokho. Vele unkosikazi akumele ukuthi ahambe ayosebenza, ngoba njengoba ehamba uyaphuma la khona engunkosikazi. Ungunkosikazi, wena uyinkosi, yena ungunkosikazi. Uyaphuma lapho, uyahamba uyokhothama kwenye inkosi, ngabe umfana womNdiya, ngabe iPakistan, ngabe yini, uyokhothama kwenye inkosi, yabo. Kokunye uyaphuma uyahamba la ayokhothama khona, uyohlala nenye indoda usuku lonke, mhlawumbe ukuthi bayasebenza noma uyiphoyisa noma uyini, up and down nenye indoda. Akuzovuka yini ukuthi indoda leyo? Akuzovuka. Babebona okhokho bethu ukuthi lento izohamba ibe nenkinga, and into ekanjena lento yokusebenza ibile nomthelelo omubi. Ningadefenda all you like, nithi ayikho lento leyo. Bakhona abantu besifazane abahamba bayosebenza bafike balala namadoda. Bakhona iy'ngoduso ezahamba ziyosebenza zafika zaqoma. Iy'ntombi zabantu ezahamba ziyosebenza zafika zaqoma. Nqwaba, lokho nje ngeke sikubalekele. So unkosikazi wayengaphumi ukuthi ahambe ayosebenza, not ukuthi wayengasebenzi. Kahle uma uyindoda, into yokuqala kumele ukuthi uyilwele ukuthi wakhe ikhaya la unkosikazi azothi mayefika khona afike akwazi ukuthi ahlale kahle. That includes umsebenzi. Uma uyindoda kumele ukulwele ukuthi wakhe ibhizinisi before uganwe, wakhe ikhaya before uganwe. But sometimes kuyahlula-ke lokho, but it's very important. Unless ukuthi wasebukhosini noma uzalwe eGolini, then-ke you are set. Ungagana usemncane, uganwe nje ube right. Kodwa kuthina kumele uqale ukuthi wakhe impilo yakho, wakhe ibhizinisi noma wakhe umsebenzi wala ikhaya, bese ucele umsizi ozoza azokusiza la ekhaya. Not ukuthi uzokuzalela iy'ngane kuphela, kodwa uzokusiza as well ukuthi nirane umsebenzi wale ekhaya, akulekelele ukuthi nikhulise ikhaya. Kumele ngabe ezamadoda silwele ukuthi sibe namabhizinisi. Kumele ngabe ezamadoda siyabambisana, siyaxhasana, siyasekana ukuthi indoda nendoda ibe nebhizinisi layo, ngoba asisafuyile. Okhokho bethu babefuyile kudala, beney'nkukhu, beney'kabhu, beney'mbuzi, benakho konke. Kwakuyibhizinisi lelo, kwakuyumcebo lowo, kwakuyimali leyo eyayimenejwa unkosikazi. Unkosikazi wayekwazi ukubona zonke into ezala ekhaya ukuthi kuhamba kanjani. Kwase kwafika lesi scheme yokusebenza yasibulala. Unkosikazi akumele aphume ashiye inkosi ahamba ayokhothama kwenye indoda, umfana womNdiya noma umfana womlungu noma yini la akhothama kuyona. Kukuthini ukuthi sakhe imisebenzi? Mengokuthi umsebenzi awufice la ekhaya akawuthandi, kumsebenzi wakho as indoda ukuthi okay, mulekeleleke ukuthi enze lo msebenzi awuthandayo yena la ekhaya. Kungabe ufuna ukubhaka amakhekhe, kungabe ufuna ukuthunga,
kungabe ufuna ukuthi avule isitolo, noma imuphi umsebenzi, ngabe ufuna ukuthi avule isaluni, noma umuphi umsebenzi azowuthanda uhambiselane nawo, azokwazi futhi ukuthi lowo msebenzi awudlulisele ey'nganeni zakhe zamantombazane noma awudlulisele ey'nganeni zakhe. Kungabe ukuthi umakhela ama-cottage, umsebenzi wale ekhaya azowubheka, not ukuthi aphume ayokhothama kwenye indoda. Lena nje yokusebenza kumuntu wesifazane, it's against us. It's against us. And ibhidlizile imizi eminingi. Bekuthiwa sikhuluma iqiniso nje. Siyakudefend. Uma uyinsizwa, ungaphuma ekhaya eliphucuzekile noma eleyigwile noma elamakhosi noma elasebukhosini, into yokuqala kumele ukuthi uyakho ukuthi wakhe ubukhosi bakini. Wakhe umsebenzi wale khaya, wakhe ikhaya, bese uyamlanda kumuntu wesifazane usuzomfaka kulelo khaya khona ezolimeneja abe inkosikazi. Wena ube inkosi, yena abe inkosikazi. Sakushintsha-ke lokho thina lapha emsebenzini bashayela yonke imithetho abantu besifazane. Lenye inkosi mifuna ukuthi afike noma umnini uyafika, mithi akafaka ibhluku uyalifaka, yenza noma yini. Usenamakhosi awu-2 manje. So asikulwele lokho zinsizwa ukuthi kahle kahle kumele sifunde ukuthi as much as sifuna ukuganwa nokwakha umsebenzi wakini kubalekile ukuze musulethe umuntu wesifazane angalokho ephuma efuna umsebenzi kwemenye imizi, angalokho ephuma efuna umsebenzi kubantu bezizwe, kodwa umsebenzi awufice la ekhaya, awumanage la ekhaya. Mewukuthi ufuna omunye umsebenzi awuqale yena la ekhaya, akhulise la ekhaya ngokuthi a-ede lo msebenzi awubona u-right la ekhaya ukuze ubukhosi bume bubalance kahle. So iyashaya leyo ukuthi singabi nayo imisebenzi siyakhile for amakhosikazi ethu noma singawalekeleli. Akushiwo ukuthiwa mekuthiwa kangayi kosebenza kuthiwa kahlale phansi nje abe ikabeshi. No, akenza umsebenzi wale ekhaya, konke akwenzayo okuzokhulisa la ekhaya, not ukuthi ahambe ayokhothama kwenye indoda noma kufana umndeni. Leyo nto babeyibona okhokho bethu, but thina ngoba siphucuzekile, sicivilized, hayi bayikho leyo nto leyo. Ku-right nje ukuthi kumele uhambe uyofunda isikole, uthole i-degree bese uyahamba uyosebenza. Ku-right nje lokho. Ungayithola i-degree kodwa ubuye uzokwandisa emsebenzini wale ekhaya. Madoda, ithina kumele siyiqale imisebenzi yasemakhaya. Ithina kumele ukuthi siqale i-foundation bese yafika unkosikazi esezokhulisa lokho kwakhile, not ukuthi aphumayo kwenye indawo. That's number 1. Okwesibili, okwakwenziwa okhokho bethu esafika thina sakushintsha thina ngoba sesiphucuzekile sathi ku-wrong, ile yokuganwa itshitshi noma nithi ingane nina. Mhlawumbe intombazane no 17, 18, 19. Mina okhulu bethu babegana beno 16 years. 16. Nakwena mshobo ikhona into ekanjalo kini. Umuntu wesifazane vele iminyaka yakho okugana kusuka ko 16, 17, 18. Iminyaka yakho okugana leyo. Yabona once kwathi 2021 sekhonto wrong. Ingakho kwaze kwaba khona usiko okuthiwa umemulo, ngoba ubaba usuke sekhathazekile ukuthi hayibo na intombi yami iya ko 21 akho umuntu oyithathile, akho umuntu ovelile. Iminyaka yokugana yomuntu wesifazane omele ukuthi abe unkosikazi avuse umuzi 16, 17, 18, 19. Zathi 2021 sekulate sekonakele. Sekumele ukuthi baba enze umemulo, ayiveze ukuthi hayibo phela kunengane la, yabo, eyiphethe kahle engathathiwe. Umemulo lowo, yabo, ukuthi hayibo sinakho kunakala labo na ingane isikhulile ingane sivuthiwe enough ukuthi isingawakha umuzi, yabo. So bafika ke abaphucuzeki, hayi ingane ezincane nje, ingane encane angazi isikole sinjani ngoshaya cima kanjani. Umuntu nje ona 16, 17, 18, 19 iminyaka leyo yokugana vele. Ukuthi ugana indoda ena 20, ena 30, ena 40, ena 50 akukhathalekile lokho. Ucathi indaba okhokho bethu, omkhulu bethu nokhokho bethu babeshaya nga10 oyingane. Unkosikazi oyedwa, ubaba oyedwa, banengane eziwu10. Ingoba lo muntu njengoba eganye no 17, yabo, uzothi efika ko 20 mhlawumbe senengane eziwu3, uzothi efika ko 25 mhlawumbe seziwu6, uzothi efika ko 30 mhlawumbe seziwu8 noma useqedile.
Manje if umuntu umthathe no 35 kuzoba kanjani lapho? Kuzoba kanjani lapho? Uma umthathe umuntu eno 40 kuzoba kanjani lapho? Ngoba naku uthi una 40 nawe ufuna umuntu ona 40 nawe. Okwesibili umzimba womuntu wesifazane uyashesha ukukhathala. Uyashesha ukukhathala umzimba wakhe. Yabo, so babe ngadidekile okhokho bethu if bethi bethatha abantu besifazane abaneminyaka ephansi. Vele kumele kube kanjalo ngokwemvelo. Indoda vele kumele ibe ndala. Ingakho indoda kumele ukuthi uyibize ngokuthi ubaba. Vele kumele kube khona lowo gap uthi noma uyibuka ubone ukuthi ubaba lo. Hayi ukuthi indoda ijika iphenduka umfana kube wona uma wayo. Ngoba nakunalingana ngokweminyaka. Kodwa kugcina sekube ngathi uwena uma wayo. Ngisho nihamba ngathi uma wayo. Ubaba kumele ecace ukuthi ubaba lo, ubaba wekhaya lo. So okhokho bethu babengadidekile. Safika-ke thina saphucuzeka, saba civilized. Kumele ukhethe umuntu olingana naye nje. Yini ozoyikhuluma nezingane, yini ozoyikhuluma nengane encane. Ingane vele kumele ilandele ilidi yakho vele. Kumele ukuthi uthathe umuntu onekhanda elizofundiseka, hayi umuntu ozofika nenkani yakhe ezogoloza la. Akubize ngegama wesibu. Wesiyanga azongitshela lokho mina. Ngoba vele nalingana. Ntanga wakho. Yabo, ungazongitshela mina lokho, mina ngibhedela mina. Ngizokubamba manje mina ngoba vele nalingana. Babengadidekile okhokho bethu if bethi akube khona igap. Igap nje yangampela futhi ayincane. Yabo, ukuganwa ke lokho ukaniwe. Yabo, umuntu ozokwazi ukuthi ayaleke afunde yonke into ngawe, ndoda. Yonke into ayiqale ngawe. Umuntu ongoze ukukhompela usho ukuthi hayibo ayingeke usibanibani unjani u2 minutes ubani unjani. Umuntu ozofunda yonke into ngawe, ongazi lutho. Akhulele la ekhaya azazagcwale abonkosikazi. Babengadidekile okhokho bethu ngokwenza lokho. But thina saphucuzeka. Okwesibili lokho sakwenza okurong ukuthi sithi thina hayi kumele ulingane nenkosikazi wakho noma kumele nishiyane ngo2 years noma u3 years. Ayikho leyo nto. Ayikho nje leyo nto leyo. Ukhetha umuntu olingana nawe mhlawumbe kungenziwa umuntu ozalwe ebukhosini noma umuntu ozalwa igwili. Yabo, wena as indoda between 20 years kuya le 30 kumele ngabe ubhizinisi wakho impilo yakho. Mhlawumbe after 30 usungaqala ucabanga ukuganwa wakho, usuwakhile ikhaya la uzomletha khona ubani umuntu wesifazane. Yabo, umuntu ozokwazi ukuthi akunake ngisho usugula la usugugile. Manje mase niguge nobabili senimxhiliba nobabili ithiwa leyo nto leyo. Uba uzonaka omunye, uba uzogada omunye. Yabo, so babengadidekile okhokho bethu ngokwenza lokho. Right? Ukukhetha umuntu omncane kunawe ezindoda vele kumele abe mncane kunawe kakhulu futhi umuntu wesifazane. Kakhulu. Siqhubekele phambili. Okwesithathu okwakwenziwa okhokho bethu namhlanje esingasakunaki noma okwangcoliswa ilento yokuthi umuntu wesifazane angenwe. Sikhuluma isiZulu la, sikhuluma isintu la. Angenwe. If umuntu wesifazane ehambile wayoganya esibongweni esithize, mhlawumbe iyadlula indoda bengakayitholi ingane nendoda. Nina ngolimi lona manje nithi awusengahamba yoqoma, ahamba aye kwenye indawo, ahamba ayoshada kwenye. Ayikho into kanjalo. Once wathelwa ngenyongo kwakhona isigcawu, uyozufa ngowalapho kulowo muzi. Ingane oyizalayo ezakulewo muzi. Akukho ukushintsha. Akho uhulumeni ongakusiza lapho. Manje ngoba siphucuzekile, civilized, kuthiwa hayi hawu uzomthola omunye noma athola isoka limithise. Leyo ngane leyo oyizele eyala uganele khona, eyalo umuntu omganile. Lo muntu unecala. Kwakukhona usiko lokungenwa ke umuntu wesifazane wayengena. Futhi ukungena kwakukhamba ngendlela ehlelekile, bafika bayingcolisa indaba yokungena. Kwangabu nombani ongena unkosikazi, futhi unkosikazi wayekhethela yena ukuthi ufuna ukungena ubani. Unkosikazi wayekhethela yena emndenini ukuthi ufuna ukungena ubani. Futhi kwakuba umuntu ovela oganiwe. Kwakuba umuntu oganiwe ongena unkosikazi uma ukuthi ubhuti wakhe udlulile. Hayi umxheliba nje obuhlele ungaganiwe ongazi ngisho ukuthi kunjani ukulobola. No. Kwakuba umuntu oganiwe, umuntu oresponsible vele. Ukuthi akavusa umuzi kamfowabo, ungawo umuzi kamfowabo. Ngobani mayekwa umuntu wesifazane
in the end umuntu unenyama lizoshisa igazi ahamba aye ngaphandle afika azala ingane yale ekhaya engenalo igazi lale ekhaya kanti mengena uzozala ingane yale ekhaya enegazi lale ekhaya uvuke umuzi kabani kamfowethu uvuke umuzi kamfowethu saba civilized hayi ku wrong nje lokho ayikho into ekuthiwa i-divorce ngokwesintu ayikho yabo in the end ingane lezo uzoyizala kuleli soko othi uyalithanda zizobe kwezale ekhaya phethwe la ekhaya kodwa igazi likhomba kwenye indawo sekwenye inkinga futhi leyo so okhokho bethu babengadidekile ngalento yokungena babegwema izinkinga eziningi ezidalwa yithina ngoba phela sina siya ngama emotions nangokuphucuzeka sibe singcoliswa sidungwa babengadidekile okhokho bethu siqhubekele phambili enye into ebabeyenza okhokho bethu eyangcolisa ilento yokuthi ayikho i-divorce kwantu ngokwesintu into ekuthiwa i-divorce akuhlukaniswa ayikho into kanjalo bafika belungu bafika ne-act bathi wena unelungelo lokuthi udivorce ake sibuke kabanzi le act ukuthi isho ukuthini ake sibuke la so indaba ye-divorce babengayivuma okhokho bethu babeyihlakaza indaba ye-divorce safika ke thina saphucuzeka saba civilized kwakhona ama-acts avelayo nakho kuyavela kuthiwa lapha Divorce Act 70 of 1979 bathini bathi which sets out the legal grounds, right, assets divisions, rules and cost procedures kodwa kwabe sekuintroducewa i-act yokuthi unelungelo wena lokuhlukanisa ayikho into kanjalo ngokwesintu ayikho i-divorce babazi okhokho bethu ukuthi yindaba bethi ayikho i-divorce ayikho i-divorce ngokwesintu bafika-ke abelungu laba abasiphucuza bathi wena unelungelo lokuthi udivorce nazi-ke izathu ongakwazi ukuthi udivorcele zona bathi number 1 mawukuthi senixabane kakhulu ngendlela yokuthi akusalungiseki ungamdivorce umuntu wakho mekuwukuthi number 2 mental illness a spouse suffers from an incurable mental illness mawukuthi spouse sakho siyagula mhlawumbe asilapheki ungasidivorce buka nje leyo manyala mawukuthi nje unkosikazi wakho uyagula mhlawumbe usafarisha from i-mental illness for isikhathi eside edlula 2 years bathi ungamdivorce buka nje leyo manyala uqhubeke continuous unconsciousness a spouse is in a state of continuous unconsciousness for at least 6 months if kuwukuthi unkosikazi wakhe u-unconscious for over 6 months ungamdivorce buka nje leyo manyala namhlanje it's even worse abantu badivorcenala nje umuntu adivorce unkosikazi wakhe ngokuthi akakwazi ukupheka amdivorcele lokho nje umuntu adivorce unkosikazi wakhe ngokuthi nje baxabanile yabo noma ukuhlaza noma uyamphendula umuntu adivorce indoda yakhe ngokuthi iqonyiwe ibambe nentombi namhlanje ubuthapha ama-divorce ayikho i-divorce ngokwesintu ayikho i-divorce ngokwesintu futhi unkosikazi akalahlwa lokho kubalekile madoda ukuthi siku-understand unkosikazi akalahlwa noma ngabe wenzeni awukwazi ukuthi uvuke ngakusasa usuthi akusayena unkosikazi wakho especially mesinesigcawini ungamgweba ukumgweba ungayeka ukumthinta uyiqhelanise naye kodwa awukwazi ukumlahla ungamhlawulisa uma ukuthi wenza icala ahlawule ngenkomo noma enzeni ukhele kuye kodwa awukwazi ukumlahla ngoba uzobulahla nezingane zakho ngoba uzobe uyilahla wena uqobo lwakho ayikho into ekuthiwa i-divorce ngokwesintu babazi okhokho bethu ukuthi yindaba besho njalo ngoba lo muntu wakhishwa emsamo wakubo wazofakwa emsamo wakini ithuna lakhe nebhokisi lakhe likini ngeke kulala uvuke ngakusasa usuthini akusayena wale ekhaya ngoba naku ngixabene ngoba naku kwenzakaleni so lezi zinto kumele si-understand sabantu singenzi izinto ngama-emotions noma ngokuphucuzeka noma ngokufunda noma ngokutshela ukuthi siyazi izinto okhokho bethu ababezisho zizona and ziyiqiniso and ziwukuphila hayi lezi zinto esizenzayo manje
lezi zinto ezisenzayo manje ziwushevu, ziwukufa, ziwukuphambana nathi as abantu. Sicela sibambe la, sabonga kakhulu.